Basabi sifosami, basaba amandla, khanyisa nawedozi, ishisile impepho, khanyisile amakhandlela, basabi sifosami, basaba amandla, khanyisa nawedozi, Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Umdlalo osele ngikhuluma naye bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Siphinde yabonana ke bakithi, ngithanda nje ukuthi nginamukele nonke ukuthi ngenani bakithi nizohlala phansi ke sizothi nje ukuxoxa kancane sibonisane nalapha nalaphaya ngokuthemba kwami ke bakithi ukuthi mhlambe naso sonke isikhathi izinto esisuke sithe sazikhuluma la safundisana zona kuba khona abasizakalayo kulezo zinto esisuke sikhulume ngazo. Ngicela ukuthi ke bakithi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe, niphinde futhi ni like, ni turn on ama notifications ukuze njalo bakithi mangabe kuthe kwakhona i-video esithe sayiqopha bakithi ukuze izokwazi ukuthi phela nakwena isheshe ifinyelele bakithi. Okay, namhlanje akizoba mude bakithi, angizile nokuningi kakhulu, kodwa isihloko sami namhlanje bakithi sizokhuluma nawe uqobo wena namacala kodwa osabheke abanye abantu. Ngisho ukuthini mangabe ngisho njalo, ngisho ukuthi bakithi kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi ubeke abantu abangasekho phambili kunabaphilayo, ngoba laba abangasekho ibona ababaluleki kakhulu nokuyibona kwesikhathi esiningi abawusizo kuthina kunabaphilayo. Ngicabanga ukuthi mhlambe iyazwakala bakithi uma ngabe ngibeka kanjalo, nanokuthi ke isizathu esenza ngisho njalo kukaningi la umuntu ebuka khona la okuthole khona ukuthi umuntu unamacala kodwa akakwazi ukwagcina lawo macala ngesizathu sokuthi unokuthi funa ngibize obani, funa ngimema abantu, labantu engizobe ngibamemile ngizobanikani. Okusisi manje lokho okujika sekholele ekutheni wena lento okufunakala uyigcine usuyabambeka manje, awusakwazi ukugcina into okufunakala uyigcine ngesizathu sokuthi wena unokuthi kufunakala ngibize abantu, labantu engizobe ngibabizile mangabe khona umcimbi okufunakala ngikwenze noma kukhona into okufunakala ngiyenze ekhaya, labantu engizobe babizile ngizobanikani. Kanti ubani obalekile? Akuwona yini ukugcina umsebenzi okubalekile kunokumema abantu? Ngoba phela umuntu ufika nje azodla, aphuze utshwala ophuzayo bese yahamba. Angithi yabona? Engicabanga ukuthi lokho akubalekile, lokho kusigcineni noma ngathiwa kwenzakalanga. Mina ngokwami angiboni inkinga ukuthi kwesinye isikhathi khona isimo la okusibona ukuthi siyaphoqa. Omunye uthola ukuthi ufuna laphothula amagobongo usenayo imali yembuzi, kodwa amagobongo akawaphothulile ngoba manje ngesizathu sokuthi uthi akanayo imali yokuthi ufunakala kumema abantu abathengele utshwala, abathengele ukudla. Kanti lo msebenzi wobani ngoba walabantu abangasekho? Yini indaba uzikhathaze ngabantu abaphilayo ukuthi ufunakala wena ubameme bezodla bakwazi nokuphuza bese beyahamba? Khona omunye kwesinye isikhathi okuthola ukuthi kunomsebenzi wenkomo okufunakala wenze, awugcine wabantu abangasekho. Kulowo msebenzi uthola ukuthi manje usema isikhathi eside, agcine omunye eselandelwa zinkinga imali yenkomo eseyitholile, ngenxa yokuthi uthi ngishodelwa imali katshwala, ngishodelwa imali yokuthi abantu bomphakathi bazodla. Ningangizwa kabakithi, angisho ukuthi ncisha nani, angisho ukuthi abantu abancishwe, kodwa khona izimo eziphoqayo, khona isimo esuke sidinga ukuthi wenze into ephuthumayo. Manje wena lento ephuthumayo awuzoyenza ngoba nabo awunayo imali ukuthi uphuzise abantu, awunayo imali ukuthi abantu bazodlana. Kwesinye isikhathi ekhaya hlaba imbuzi okuphuthwa, bese mhlawumbe uhlaba imbuzi ekhaya kuyaphuthuma, hlaba imbuzi la wenza idombolo udlule umsebenzi, ngoba okubalekile ukuthi wena udlulisele liyacala emsamo nawe udlule kuleyo nto.
manje wena kusho ukuthi wena kunezinto zakho ezizoma ngenxa yokuthi ucabanga abanye abantu ukuthi bazothi ngibancisha inyama manje kuyaphoqa ukuthi kufunakala ngibameme bezondla ufuna ngibameme bezophuza kanti into ebalekile kanti uwena ukubalekile ukuthi wenze lo msebenzi udlulise kulabo abantu ngoba ekugcineni wena ozoba nenkinga kodwa wena manje ubeka abanye abantu phambili ekungamele ngabe babeka phambili umcimbi akusho ukuthi kufunakala wonke umcimbi kufunakala ube lontshwana kufunakala kuphekwe curry and rice mangabe kunomcimbi akugingqi imbuzi udluliswa icala emsamo kuphekwe idombolo ngakusasa kunikezwe abantu abangasekho nabakhona konomndeni nidle kube sekuphelile ngoba into ebalekile ukuthi kudluliswe into emsamo angazi noma mhlawumbe lento engizama ukuyichaza yezwakala yini bakithi kodwa singazibambezeli noma singenzi ukuthi sigcine kwesikhathi ulaka lususwa into encane ngoba wena uzotshela abantu abadala ukuthi enene awunayo imali ngiyafisa ukunenzela umsebenzi othize ngicela ningipha amandla bese beyakunika amandla kodwa kwesikhathi uthola ukuthi bazokunika amandla alingene ukuthenga leso silwane ngoba bona vele bafuna ukuthi vele bona badinga leso silwane ngaleso sikhathi uthola amandla ukuthi ukwazi ukugaya utshwala besintu kube sekulungile wena bese uyama ungawenzi lo msebenzi ngoba ngingakayitholi imali ukuthengela abantu engizobamema utshwala angingakayitholi imali ukuthenga icofi ezodliwa abantu bese uba nenkinga ke manje njengoba ngizwa ngiselene ulaka suswa into encane bona bayabuka ukuthi sesimnikile imali yokuthi sesimnikile imali esilwane thina esisidingayo akwenzeke phela wena umile manje nemali ugcina kwalo msebenzi ungasenzeki ke manje sibona sebenza ngamabomu manje ukuphuca kwale yamali ke bese beyakushaya bese kube ngazi ukuthi inyani ayihlambe lo msebenzi okungafunakali ngikwenze kwenzeka kanjani manje kanti alibheki iphutha lakho wena olenzayo uthe ufuna amandla ukuthi ukwazi ukwenza lo msebenzi bakunikeza amandla bakunikeza alingene into yabo wena usafunela abanye abantu akuthi yabo kona phela vele kwesinye isikhathi ngiyazi ukuthi kuzoba buhlungu vele ngoba nawo abantu abafani vele abantu nokubuka kwethu noma nokubona kwethu akufani abanye abantu bazothi vele usibani banoncishana nenyama usibani banugingqa imbuzi wangasibiza kade hlaba inkomo ayidla yedwa bangasibiza ekugcineni nodlulisa icala abanye abantu ngeke baze bakusize ngalutho uwena owazi icathe egqokile ukuthi zikushisa kangakanani uwena owaziyo ukuthi kumele ngidlule kulento ngoba nginenkinga engibhekene nazo kufunakala ngidlulise kulento okwabantu kufika badla abantu baphuze bahambe bese kwenzakala nemva kwalokho angithi abantu angisho bakithi ngiyaphinda futhi ngiyasho ukuthi angisho ukuthi abantu abancisho angisho ukuthi abantu abahlabe bangabamemi abantu kodwa khona izimo eziphuthumayo ezidinga ukuthi dlulisa icala lemsamo ungalindi ukuthi uzube nento ezojabulisa umphakathi noma ezojabulisa abanye abantu wena ungawudlulisile umsebenzi enza inkukhu zakho noma ngabe zu16 mangabe zu16 makuyicala elifuna ukudluliswa emsamo oqhamukayo nofikayo uzocosha lelo qatha nojeqe angene indlela sekulungile bakithi akusho ukuthi wonke umuntu ufuna adle icofi ufuna kube khona utshwala obuzophuzwa ukuze kubonakala ukuthi umcimbi uhambe kahle okusho ukuthi bonke abantu lekhaya mangabe bephume sebephuzile bengasakwazi ukuhamba abanye abantu bonke umuntu lekhaya bephume suthi hayi ukuthi umsebenzi uhambe kahle umsebenzi awudependele kulabo abantu ungakwenza konke lokujabulisa abantu kanti umsebenzi kwawona mhlawumbe uhambanga kahle wena ofuna ugxile kona ukuthi wenza umsebenzi wabantu abadala ngoba vele kwesinye isikhathi kwabona kwesinye isikhathi vele ekumemeni kwakho ugcina vele kumema nezitha vele esuke sezizokhona lo msebenzi kwesinye isikhathi osuku wenzile so esengishola kona ukuthi kwesinye isikhathi abanye abantu kwesinye isikhathi ababalulekile enza umsebenzi ekhaya gcina amacala wena kufunakala uwagcine enza umsebenzi walabantu kuyibona ababalekile bese ukhohlwa abaphilayo ngoba egcineni ibona abakubhekile ibona bazokwenzela izinto ezinhle ibona wena okhala kubona ibona futhi abakuvikela ezintweni eziningi abaphilayo ungavinjwa abantu abaphilayo ungavinjwa ukuthi kunezinto ofuna uzenzele abantu abaphilayo ungakwazi ukwenzela abantu abakuphezwa abaphethe impilo yakho nabakukhulisile abangasekho ukuthi wena ufuna ukujabulisa laba bantu ngezinto eziphuzwayo necofi bakithi
Yiloko engifuna ukuzokudlulisa namhlanje ngoba lezi zinto engikhuluma ngazo ziyenzeka. Njengoba ngingena ngizwa ngibala ngisho indawo ukuthola ukuthi lapho umuntu ufunakala phothulo umsebenzi wakhe wedlozi, ufuna phothulo umsebenzi wakhe wegobongo. Usenazi imali yezilwane kodwa manje akakwenzi lokho adlulise ngoba nakanayo imali yokuthengela abantu ukuthi baphuze utshwala. Akulona iqiniselo leyo. Uzogcina usushawela lokho ke manje ukuthi unikiwe amandla okugcina lo msebenzi kodwa wena usafuna amandla okujabulisa abanye abantu. Hayi ukugcina lo msebenzi. Ngicela ukuthi ngibe lapho bakithi kodwa ngiyathemba ukuthi umyalezo engizama ukudlulisa uzwakele. Ngicela ukuthi namhlanje ngime lapho izophinda ukuthi elele iphinde futhi ibonane ngokuzayo. Sokozana.